I-perfume yakhe la le ayifakayo ngale. Usemsemule. Iku-inspire. Yenze njani? Hayi hayi. Yenze njani? Gogo la. I-perfume yakho le uyifakayo le sona ugogo sehoqa nje. Wena mntwana. Lalela mntwana mina ngile asima. Siyazwa Une asima ugogo. I-perfume yehlisa. Gogo, kukhona into lapha ekhaya engiyenzayo sibili elithokozisayo. Ngibulala ke udla inyama yakho. Ngenza ufuna ukungibulala udla inyama yakho. Ngingalibulala gogo nge-perfume. Iningi Ngile i-perfume yakho. asima mntanami. Ngihlezi lapha i-perfume yehlisa. Phuma phandle phela gogo. Hayi yehlisa i-perfume hayi. Hayi. Ugogo kade sehoqa la. Kodwa lapha Sona sibili sengivaleka. i-voice yabo siyikhozelana. Uzangelapha yini? Uzangelapha yini? Kodwa singagula lapha sile asima. I-perfume kayiyehle mntanami. Kanti kugezwa ngayo yini i-perfume yakho la? Uzasibulala. Speaker, angifuni ukukhuluma la wanti. Angakhulumi la. Angifuni ukukhuluma la wanti. Lalela-ke singaphendulani. Uyangizwa? Ngikhuluma lo mzukulu wakho gogo. Asiphendulani la. Nami ngiyakutshela ukukhuluma la kodwa ngiyakutshela ugogo i-perfume Ngithe angikhulumi la wena ngixoshane la mona. Zwana-ke, hamba Hayi ugeze- gogo khuza uspeaker kanti kuyini kanti? hamba ugeze i-perfume. Ngigeze ngigezelani? Wena ngingabuye hlala phandle. Usibambile phela, uma ubona kuhlupha phuma phandle because you are going to kill me in my house. Ngikubulala ngaphi gogo? Wena, ma ungafaka i-perfume phuma, ungahlali la endlini la. Phuma. Ivele Hayi phela i-perfume ekhaya lapha yikuphuma phela kayigeza. ngihle ngihambe ngawali ngingasaphezulu phela. Ukuwabona banofaka i-perfume lapha ekhaya. Yikho ngikutsho ukuthi manje sithi ngiphume phandle anti. So kumele ngiphume ngasabuyi phela lapha ekhaya. Thina, Phuma uhambe, doesn't matter. thina asifaki i-perfume lapha ekhaya. Ye yikho unukukhwapha phela Yes. sosho njalo. Ugogo angimuhitshi mina. Ngekhwapha phela kusajayele. Sajayele phela ikhwapha lakho ihlala inuka. Mina lizambulala bakithi. Ngeke phela hayi ah. Suku zonke kube yilokhu yilokhu yilokhu. Suku zonke kube yilokhu yilokhu. Ugogo angakhala so. Ye ngiyaziphekha impahla zami. Ngizambulala mntakambabazane. Mafufu mfela indlu yami bayi. Ngenxa ye-perfume.